Inkinga yami nginewele lami elithathe iziqu zami. Manje nezinto zakhe zokusebenza akasakwazi ukusebenza kahle ngoba abantu abasayi kuyena. Lokhu kuqhamuka emveni kokuthi uhambe ekhala ethi esiswini sikama ngamnyathela izinqa. All right. Court 10 is in session. Judge Thenjiwe Khambule is presiding. Ngicela amagama akho aphelele. USiphiwe Vilakazi. Cela utshela inkantolo amagama akho aphelele. UDr Siphiwe Vilakazi. Ngabe nazana kanjani? Samawele Nkosi enkantolo. Impela Samawele Nkosi enkantolo. Size ngane enkantolo? Nkosi enkantolo ngimangele. Ngudokotela ngokweziqu. Kodwa iwele lami lithathe konke okungokwami la kusebenzisa ngoba siyafana. Ngikhuluma nje abantu abasangihloniphi nasemphakathini ukuhlonishwa iwele lami kuthiwa yilona udokotela. So ngize enkantolo ngizocela usizo ukuthi inkantolo ayenze something. Noma imkhipha amazinyo noma ngabe imenzani. Okuzokwenza ukuthi singafani naye. Imfaka noma iplastic surgery. Kodwa nje singafani naye. Ngoba usebenzisa ngisho yonke ngisho license, i-ID yami, yonke into sinjiswa uyena okungokwami Nkosi enkantolo. Nkosi enkantolo lento ayiqala lapho. Ngikhuluma nje la ngakuvezela ngishithi nesibasi sakhe sasesweni sikama wanginyathela izinqa lo. Mina ngidisable mina Nkosi enkantolo. Mangingakuvezela kwawena manje. Ubone ukuthi mangihamba mina angikwazi ukukhumula noma inini ngenxa yakhe. So into engizoyenza ngoba ngikwazi ukuqasheka njengomuntu okhubazekile. Kumele ngisebenzise iziqu zakhe. Ukhubazeka izinqa? Yebo ngikhubazeka izinqa Nkosi enkantolo. Kukuvimba ngani lokho ukuthi uqasheke? Abantu bayabona phela lo muntu uthi amaqhiza akhe awalingane elinye elinyakaza kakhulu kunelinye. Awahambisani amaqhiza ami. Manje indaba wena usebenzise izinto zakhe. Ingoba Nkosi enkantolo iyona ndlela engikwazi nami ukuyisiza ngayo. Ngoba ngiyabona ukuthi mangizolinda ukuthi ngithi nami ngoba ngikwazi ukunyakaza. Nasesikoleni bayabona ukuthi angangakwazi ukuhlala kahle ngoba ngangihlala ngitshela ngithi kube lelinye iqhiza elincane kunelinye. Manje ngabona ngcono ngingafundi. Ngilinde yena ngifundele khona ezokhokha icala lokuthi wangilimaza izinqa. Kwantombi yami uthe yakhe naye. Angazi ukuthi kusho kanjani. Intombi ithe iqoma udokotela yaqoma yena. Ngayishela 3 years intombi. Yaqoma yena seyishele 3 days. Ngidinwe kabi. Cha Nkosi enkantolo angicacise. Uma ngabe uyayifuna le ntombi akayithathe kodwa iyithwele le ntombi ikhulelwe. Uyoyithatha nengane vele nengane iyobifana naye ngoba vele siyafana. Akayithathe konke befuna ukukuthatha. Uthini ngalokho? Angeke ngize ngiyithathe. Angeke ngize ngiyithathe ngempela. Angiyazi, angaze ngize ngithole ngisho usuku nayo. Akayithatha impela abahlupheke nayo esefaka uplastic surgery bengasamboni ukuthi udokotela. Manje mefaka uplastic surgery ufuna abe njani? Noma ngaba angabe umlungu. Noma ngaba umuntu omdaba sendiya. Akuphucule ukuba umuntu omnyama ngoba uhlupha kakhulu. Kuyilungelo lami ke lo Nkosi enkantolo ukuthi uNkulunkulu wangidala nginje. Kumele ngize ngishone nginje. Ukuthi ngifana nobani umuntu obona ukuthi sekumhlukile ukuthi uyamhlula uthabe kanje akashintsha yena Nkosi enkantolo. Mina ngiqhubeke nginje. Mase eseshintsha ke nomazisi wakhe anganginikeza wona phela ubengasafani nakumazisi. Nezincwadi zakhe zokushayela vele ngiyayisebenzisa ke Nkosi enkantolo. Angikuphiki lokho. Vele ke siyafana ngeke simoshe imali sifunde ukushayela kabili. Nale certificate ke sinegunya lokusebenza sobabili ngoba uma esefundile yena akangivumele mina ngelapha abantu ngoba phela asike isidingo sokuthi siyohlala iminyaka esikhombisa sobabili Nkosi enkantolo. Ngicathi lokho ngasebenzela sobabili. Yena akangivumele ngiqhubeke ngibe udokotela alaphe kwenye indawo nami ngilaphe kwenye indawo. Manje uzoba lapha kanjani abantu ungafundelanga kuba udokotela? Ngiyobanika wona amaphilisi enhlungu, inhlungu noma ikhanda liba nenhlungu nenyawo liba nenhlungu. Mangibanikela amaphilisi enhlungu uyobuya nangakusasa shothi inzuzo yobaningi ngoba ngibe ngimnika amaphilisi ebuye ezothengana azolanda amanye so kwazi ukuthi siphile sobabili. Uma ukwazi ukuthi abantu bolapha ngamaphilisi enhlungu uhlulwa yini ukulapha izinqa ngamaphilisi enhlungu? Ukuze uthathe iziqu zabantu. Ngiyangiconfuse ukhona nommeli la kunina. Ngina ummeli mina. Fikela hawu. Kangcono ke mina nabameli ababili. Hawu. Yebo ulo wami lo Nkosi enkantolo. Yeah no. Owami lo. Ummeli wabo bobabili. Hawu. Ummeli wabo bobabili kanjani? Ngoba phela mina ngiqashwe udokotela manje bawodokotela bobabili. So ke manje ngase ngithi mina ke ngizobamela kubudokotela babo anginankinga mina. So ngibamele ke nje mina. Muqashwe udokotela nangudokotela lo uzenza udokotela. No, ngimkhokhele. Yimina umkhokhelile ummeli. Yimina umkhokhele mina ngisebenze
inyanga ilandelana ngenzela ukuthi ngikwazi ukukhokhela ummeli ngoba ngizwile ukuthi ngizozomela ngiyovela enkantolo ngabiza ummeli wami angazi ukuthi ukhuluma ngamuphi yena Nkosi enkantolo mina ngikhokhe electronical imali ifike kuqala nakho-ke sebengidida nkosi enkantolo ngesilungu lo ummeli wami ngimkhokhele nkosi enkantolo ngikhokhe electronical kunane SMS efikile esho ukuthi nayo imali ingena Awusho ukuthi okhokhe kuqala yiloka electronical ngiyomela lo nkosi enkantolo iyayibona-ke into zesilungu baqale ngogesi sebefaka no-transfer nangesemnayo nkosi enkantolo angazi ukuthi-ke mina nginalona igunya lokuthi ngicaciseleke ukuthi kumanje noma ngikhokhela imali yami ibuye manje lo mmeli ngoba kuyacaca ukuthi vele uthengiwe Manje uma ungabe uthi awusazi nesingisi abantu balapha kanjani? Nkosi enkantolo ngilapha ukugula hayi isingisi ngoba bafika begula bengabi nenkinga ukuthi futhi ngigxile kakhulu laba bakithi bebalela iminyama ngoba ibona abasheshe babezifo kalula. Hayi my lady I think into emsizayo kuyaziwa vele ukuthi odokotela babhala kambi into engafundeki. So usizwa yilokho uvela bhale nje. Akakwazi ukubhala ngiyathuka nokuthi wenze njani ngoba angikhumbule bhala. Akakaza esikoleni. Wahluleka nje wagcina kabani esikoleni? Hayi ngudokotela ngokwiziqu nkosi enkantolo. Angazi ukuthi lapha inkosi enkantolo isingagcina kabani ngoba akugcinwa laphana kuyaqedwa nkosi enkantolo. Kodwa ke ngokwami ngingakaboni ukuthi mhlawumbe ukunyatheleke ezinqeni ngawubamba ufirst year enkosi enkantolo kwasho ukuthi ke sifunde ngesikhathi esiba abafana bomzabalazo bawushisa ustandard 1. Ngangakwazi ukudlulela kona ngoba usushile. Ngahamba ke mina ngapho kanti uzoqhubeka yena afunde. Yeah. Nanifunda ezikoleni ezifanayo noma Sasifunde ezikoleni ezihlukene ngangifunda isilungwini ufunde kubantu abamnyama Ngizombuyisela lo imali yakhe ngicela ukudila nalo ongafundile uzosidinga isingisi sami my lady Ungcono kodwa ngoba futhi ufundile uzokwazi ukuzimela Yini enye yakho okhala ngayo ukuthi ngoba ufake ilist yezinto eziningi la ye identity theft ezinto eziningi azenzayo ezenza wena Ushayela ngelicense yami akanayo license Ngosuku lami le-graduation yobudokotela kwapheka yena wathi angifike sizojabula wangifaka umuntu okhishwa isisu wawuyena ugraduateayo Kusekuningi kakhulu angithanda ukubala kube kuningi kakhulu ngoba kuyangigulisa kwamina ngizowa nje kwala Ukubiwele ya divorcewa ngabe ngizofaka idivorce namhlanje Uzenzelana izinto ezimbi kangaka Nkosi enkantolo ngeke ngamchazela ngeke ngayichazela inkantolo eqaleni ukuthi akusiko ukuthi ngenza izinto ezimbi Kungaba ihlazwana nasekhaya ukuthi simosha imali engaka yokwenza incwadi zokushayela sibe sifana sobabili. Uma ngikwazi ukushayela ikhada lisho lutho. Uma wena kodwa uyakwazi ukunihlukanisa? Angazi noma uyakwazi inkosi enkantolo ngoba uvela lokho bese kusabela lo seduze. Yamba kahle. Ubaba yena uyakwazi ukunihlukanisa? Ubaba wamlahlwe wathi mina ingane yakhe wathi ngifana naye kakhulu Ngoba niyafana nje. Ngoba hayi ngakho nami ngambangisanga ngoba nami uyabuye yasho kumina lokho mase sebona lo. Ungabe kuqale nini ukuthi untshontshe identity yomfowenu uyisebenzise as if wena uyena? Nkosi enkantolo ngokweziqu kwashawela ami ekhanda. Mhlawumbe ke sengasho ukuthi uyo uthathe izami. Kodwa ke unyaka wesine lo ngudokotela ngokushaya ikhanda ngoba cha ikhanda ngazithola isiqwashawa mina ekhanda. Ngasigqoka. Kwazi wahlephelela eceleni. Ngasihlephelela eceleni. So wena wakufundela ubudokotela? Ngakufundela ubudokotela. Wena graduation. Wagrade lo. Shothi wena wafunda kodwa ugraduate. Graduate. Yebo Nkosi enkantolo akwazi ukwenzeka lokho ngoba graduate yes or no? Ngagula ngosuku le-graduation. So awugraduatanga? Ngalifaka ikhadi ngacela ngaba umuntu onesithi kwi-graduation day. Wena wagraduate? Wagraduate. Udokotela kahle kahle la kunini umuntu Ngeke umuntu wagraduate ngoba umuntu akakaze alibeke esikoleni umuntu wagraduate. Ngiyabona la enkantolo kudlalwa ngami kakhulu. Ngeke sengifunda iminyaka emingaka 7 years. Kugraduate kokugula nje ubusuku okukhishwa isisu nje sezihambile iziqu. Wena uyi-medical school student? Yebo. Wena uyi-medical school graduate? Yes, Nkosi enkantolo. Kahle kahle nangudokotela umuntu wagrade. Yebo. Mina ngazi i-university yaka medical school wazi ihholo le graduation. Ngaloko sekuyena
unanga umuntu oneziqu unanga umuntu owagqoka ijazi mekuthiwa kusukuma abantu abagqoka ijazi la wena kufanele uhlale phansi abantu abasebenza bazi baba namajazi awunalo kodwa awuligqokanga shuthi uma ngithatha ijazi ngiligqoka sengiwudokotela uma uhambile wayograduate wama phambili wabizwa oprofessor washawa ikhanda graduate izinqa nje iminyaka yena akakazi laphi kani makuthi yena udokotela wangempela waphe izinqa zakhe ziyashoda ukushila enkantolo lokho wakwazo wena wamkhubaza usegcuma ngiseswini mina ke mangase ngisho nama ngimkhulumisa ngoba ngikhulumisa ngeswini isikamana kusho kufanele ngifake icala ngoba wathula 9 months naye ekhulume emva kwa 9 months sezokhuluma siphuma nje sekhala ngeziqo hayi wengasho ngani saseswini ukuthi izinqa ngiziphethe kabi wangasho ngani saseswini kwangakhulunywa lapha kwakulelwe sesilizwile icala lenu siyazizwa ikhalazo zakho wafundela ubudokotela yebo Mengimbuza uthi ngamunyathela izinqa angazi unje mina uphindule inde phela ngikhuluma mina ijaji yebo wathi lokho yogradela ubudokotela wena yebo so wena wafundela ubudokotela yebo 7 years yes waphasa wena ufundelanga ubudokotela yebo kodwa iziqu ngayithola Nkosi kodwa iziqu zathwala wena yebo Nkosi futhi wena uyona graduate kodwa umfundi owafundela ubudokotela wena ucabanga ukuthi ugraduator ukunika information Nkosi enkantolo noma ngabe information angiyitholile kodwa ngiyamazi umuntu ogulayo ukuthi lo akaphilile bese ayasho ukuthi kubhlungu la bese ngimnika amaphilisi ehlungu njoba ngiyitshelile enkantolo ukuthi ngeke ngimnika amaphilisi okupholisa lapha uma ngibona kuyaqhubekela bese ngimlalisa esibhedlela sebeyomlapha ke esibhedlela Nkosi enkantolo into oyenzayo ifraud so inkantolo ikhipha isinqumo senkantolo sokuthi ukuze nikwazi ukuhlukaniseka nokuthi uyeke indaba ye-identity theft which is fraud ukuthi uzenze umuntu ongayena inkinga ukuthi anihlukaniseki kuzomela ke uhambe ukhishwa amazinyo yebo ufakwe ama-dreadlocks so that nizokwazi ukuthi nihlukaniseke uma ubuya la enkantolo ngikudinga unama-dreadlocks ukuze uyeke ukuntshontsha i-identity yomfowenu Nkosi inkantolo ikhipha isinqumo esihle kakhulu uma yithi akakhishwa amazinyo abe nama-dreadlocks ngoba uyabheda ngudokotela ngokugcwele ngoba isitifiketi ngasinikezwa ijazi elibovu ngaligqoka ngabizwa ngodokotela ngaculelwa ushayela ngelicense yami ayoboleka imali ngepasi lami asemantombazaneni uyena udokotela anginantombi anginalutho uye kwenza konke lokho ngithi nje ngiyabonga enkantolo isebenzile the next case